Africa sanibonani yanibingelela uThabiso kacela uqumba amaqumba nalaqumbi lesele lentaba yanibingelela iqumbisi yanibingelela ubhinyilikisi yanibingelela ijumping castle bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ya ku YouTube okwakho kubalekile ngasonke isikhathi kumele ukwenze ukuthi mawungakazi ungafaza usubscribe akukhokhwa mali usubscribe mawungafaza uzongafaza kanye impilo yakho yonke into yohleze uyithola eqhamuka kuhlanga media uma ngabe ungafazela usubscribe ukuthi ngaso sonke isikhathi uthola notification eshoyo ukuthi namhlanje khona bakupostile ngaphansi kwechannel oyithanda kakhulu nechannel eyintandokazi yakho uhlanga media kanti igama lelokhuzane le show ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobu buhlungu ubuzwise mina bafethu namhlanje sinolunye utalatiya esibhekene nalo nesifisa ukuthi lapho ngasekhaya uhlale phansi ubuke ukuthi inkinga zabantu kanti zingakanani ubheka inkinga onayo bese ubuka ukuthi abanye abantu banenkinga engakanani ukuthi uzosibona isidingo salento hleze uyicabanga yokuzibulala ukuthi asikho isidingo salento abanye abantu banazi inkinga engaphezulu kweinkinga zami kodwa bayaphila kodwa futhi mangabe beqhamuka abafani nenkinga zabo asihambe se-studio siyobona ukuthi ke ngabe khamba kanjani bengakakize ngisuke phambi kwe-TV yakho ngingashongo ukuthi abu asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya igama lohlelo ihwayi mina kanti igama le-TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube ukhona umfowethu la eduze kwami njengamanje esizoke sithi uxoxa naye sithola ukumazi kabanzi njengalokho khona umuntu oseke wasixoxela ngaye ukuzofakazela lokho akade kushiwo omunye umuntu ukuthina siyafisa ukuthi siyibuzele eminye imibuzo kuyena naye mhlambe singathola ukukhululeka nathi ngoba esikuzwile ngalomuntu esikuzwile akukho kubi but siyafisa ukuthi sithole kuyena umfowethu ukuthi ke ngabe khamba kanjani mhlambe siqale sibonge ukuthi uhloniphile bafu masekudinga ukwazi ukusondela eduze igama ubani igama Linda uSikhakhana Mfowamboma siyabonga ukuphi ngokuhlala ngapha kaMasha hostel ulapha insizweni ngisensizweni impela ngisensizweni akusabeki lapha kule ndawo ngifike nje lapha kuyasabeka nje mawufika khona akusabisi kangako lapha kuyaphileka nje ukuthi nje kumele nawe unsizwa kwesinye isikhathi ezinye indawo ubuzama ukuyigwema abantu akuzona ngizwe insizwe eziningi mayiqoqa ngaleli hostela zikhuluma okuningi nje okunokusabisa ngizibuza ukuthi isibindi sokuhlala pho umuntu usithathaphi kodwa ke ngibona ngathi kuyaphileka kule ndawo kona kuyaphileka kodwa noma bekhona abayiqhwaga ngaleyo ndlela kodwa abasebaningi nje abasebaninganga lapha kunenye indawo sasafika kuyona kuthiwa iKashenge kuba khona ama promotion omaskandi khona impela indawo unako ukuya lapha nginaka impela ukuya siyasiyo nje nensizwa okunye isikhathi soyigiyela ngoba ngiyakhumbula kwaba nelokhuzane ne-activation yegcwalisa eyayikade igcwalisa imabhida yokuqala yakhuzane eyayikade ingale kwenye ground ekuthiwa eRotali eRotali Stadium uyayazi nayo ngithi so uhlala lapha eDays ngikona impela ngoba phela kufike kube nemjondolo la bese kuba neDays kodwa ihostel umasho wonke lo yana wena uhlala eDays leza noma imjondolo ngisemjondolo phansi semjondolo impela hayibo phakathi kwazi impela nje insizwa ilokhuzana indawo yakho nonqashile no mfowethu siyabonga kakhulu for Sikhakhana mfethu kunomuntu osibhalele kahle manje ke sithi nathi ake sithola ukwazi kabanzi ngoba nayo sichazelile ngawe uyabona so sesinathi masithola ukwazi ngoba kuyenzeka ukuthi isikhathi umuntu akukhulume ngayo kwanokhuluma wrong uthi mase uqala sokubuza emntwini uthole ukuthi lo muntu benamanga bekade ngcolisa igama lalo mfowethu uyabona ngifuna ukuye ekutheneni umsebenzi njengamanje ukhona umsebenzi osebenzayo njengamanje ukuyihambela amatoka kodwa ngishayela itekisi ushayela itekisi nakona ngiyabamba nje ngaleso sikhathi leso ngokwenzekile ngishayela nje itekisi phela ematekisini nakhona uthola ukuthi kuba netekisi mhlawumbe uthola umuntu unesikhathi eside drive emzini odwa ma kufika itekisi nje mhlawumbe iyathathwa lenikezwe umunye umfana le entsha bese iqhutshwa uyena ngoba sekudrive omdala la ekhaya wena ithini into yakho unetekisi elilodwa oliqhubana noma mhlawumbe uyashintshanisa ama owner njengoba ngisawumuntu osatohoza kanje ngiyangibambe nje kwabanye abafisi mhlawumbe mangangenile ngoba nabo bayashayela amatekisi unesikhathi singanani ushayela kona sengishayelile impela ngicabanga ukuthi sekula ko 6 years manje sekula ko 6 years mangathiwa mfethu ake uchaze nje ungathi umuntu onjani
Hayi kona ngumuntu oyikhululekele ngumuntu oyithandela abantu ngoba ngishayela lo neti wona umsebenzi nje ngempela futhi engithandela wona ngoba uyiwona okwazi ukungihlanganisa nabantu so wona umsebenzi nje ngisho ukuthi ngiyawuthanda kakhulu ngoba futhi kuyangiphilisa nami nje ngeke kuthiwe insizwa lapha ematekisini zinqala kakhulu la eintombini unjani uqonyo lapha ematekisini ayike kuthiwa zinqala ani manje umuntu uhleze ehlangana nabantu abasha ngaso sonke isikhathi uyabona hayi wabona angimandla kakhulu kona kuyakwenzeka phela ngaleso sikhathi ikhona lo nsidlana hayi khona iyakuphoqa bona mawusuku lapha yakathi uthi into ekuphoqayo leyana and bathi ma ulapha ematekisini kuyakuphoqa ukuthi ube insizwe enganganami kanje ngoba isikhathi esiningi iplate liseduze manje ngiyaxakeka ukuthi kunezinsizwe ezingaka nje ezinganganawe nje abatekisi noma mfethu ngiyajabula kakhulu ukwazi mhlambe ake ngiye la ekuthenini emsebenzini osebenza kwamatekisi ubona unjani umsebenzi wamatekisi mawukuthi uyawubuka nje ngeso lakho ubungozi okuhle okwenzakala khona ake ngiqale ngokuthi nje kona kuumsebenzi impela onabo ubungozi kodwa uyingozi uma ngabe nawe umuntu oyisiqhwaga umuntu nje onokudelela wenza izinto engekho right ngoba isikhathi esiningi kuyigenge nje sisebenzisana nayo kunalabantu okuwukuthi mabebona ngazuthi ukhandashisa wena ufuna ukuhlonishwa noma ufuna ukwaziwa indlela thizeni ukuthi wena udume ngasamthing nje la erenkini bavele bafuna ukuvuka ngawe ke yabona uthola ukuthi umuntu ukhuphula isilomiso sakhe ngawe izinto engane so kuyakusiza impela ukuthi umuntu uyikhululekele nje udedele wonke umuntu ukuthi akhululeke ke mina ube umuntu ekulula ukuhlala naye nokuphila naye futhi ngokunjalo yo hayi mfethu no yazi kunolwazi oluningi kakhulu engicabanga ukuthi nabantu ekhaya balithola ngale ngqoqo esinayo nawe siye kule party le yelokhuzana yobugebengu ematekisini ke ziningi izinto ezenzakalayo ngoba ngizokhumbula nje ukuthi kuyenzeka ukuthi isikhathi uthola ukuthi umuntu uzoshiya ifoni yakhe mhlawumbe etekisini mhlawumbe omunye umuntu uzoqhatha something yakhe etekisini uthola ukuthi mhlawumbe wona njengo driver ngoba uzothi mawusuka ekudilizeni abantu uyahamba uyorenka izinto ezikanjalo zikhona izinto mhlawumbe ukuhlangabezana nazo ezikanjalo ukuthi hey cha uma ngabe uhlangabezana nazo futhi wenza kanjani uthini umthetho walapha erenka okay udabelo njalo kuyenzeka impela ngoba abantu bayayiqhatha izinto omunye ushaya ngisho ukudla impela uthi mase no plastic abaningi no plastic azogcina ushiyile ngapha khona ngaphakathi la usalile nalowo wallet udabelo kanjalo ngokomthetho waserenke kuyakuthi mawukuthi uyitholile njenge driver uyayithatha uyihambisa ku-rank manager oseduze wangala oshiye khona lowo muntu loyo ngoba ubona abantu abagijimela bona kuqala so kodwa kokunye kuyenzeka kube nebhadi komunye emayiklahlile uthola ukuthi uzothola omunye ehle nayo etekisini unganaki omunye umgibeli begibele naye kodwa definitely makufika ku driver showcase kuyahamba kuya ku rank manager noma bengafani ko driver abanye bayakuthatha ke bese bayakuphika kodwa ke umthetho nje uthi nje izinto aziwu yakwehlela mhlawumbe into kanjalo owathuka uthola into mhlawumbe na wayithatha wayisa ku rank manager mina ngathini kwaye kwenzeka ngaleso sikhathi kwesinsikhathi kwaye kwenzeka nami ngayithatha ngihambisa ku rank manager ngoba ikona ngangivikele itoho nami omunye usisi nje wayishiywa kukhe wemoto nelo khuzana na ifoni ke ifoni ngimuva nesikhwama esasine license ngemuva wayithatha wayisa ku rank manager mhlawumbe ngicazela ukuthi awusiyombona kuyona lo license leyo ukuthi usisi ubuya kanjani no mhlawumbe ke sikushayela izandla uzwakala umuntu oneqiniso kakhulu lapha emsebenzini wakho nomuntu futhi ozwakala ngazothi umsebenzi wakho uyawuthanda kunezinsizwa lapha kunensizwa yakithi ekuthiwa ubusana umpi ihlala la eMlazi inako nayo ukulokhuza ukushayela ngake ngayivakashela lapha erenki mangifika lapha erenkini ngafike ngathola ukuthi ezinye zezinsizwa lapha emarenkini zinako ubuye zibamba amaniphu nje esithubeni ubone kubanjwe iniphoda futhi kusazolayishwa lokhuzana kusazolayishwa abantu ngifuna ukuthola ukuthi lo umkhuba vele wonke amarenke okhona kuona ngingeke ngibe nesiqiniseko ngoba sasabashela sifana kodwa omunye umshayeli uyayithatha ngokuthi yena ngoba useyijwayele ikhombo vele umsebenzi asemdala usayithatha ngalokho ukuthi hayi mina ngeke ngisahlulwe itekisi sengiyakwazi ukushayela ngithe qa
omunye uthola ukuthi ushayela nje unane cooler box nyana nje omncane la noma phela ungabeka ubeke oba lapha ngabagibeli ngoba abagibeli bayathenga awucabanga ke kulokhula box kodwa futhi kuleshiwe impilo zabantu la kodwa uhlokomela ngicabanga ukuthi umkhulu umsebenzi owenzayo kakhulu ngoba wona igenge sithe ukwehla bekule genge encane kakhulu bekule genge encane nje kakhulu impela ebibhidla ngiko lana ke bafo kunelokhuzane kune video yomuntu okuyena okubhalele engifisa ukuthi ngikubonise yona ne ngicela ukubonisa bafo la ivideo yalo muntu lo khona uzobona ukuthi ke okay futhi wena uzobe sokuncafaza la noma oyele ngizokuncafazela. Sanibonani babukeli, igama lami nguSikhona wakamakhanya. Ngibhalele uhlanga media ngoba ngifuna lungisize. Hey ngisenkingeni. Khona umuntu engifisa lingihlanganise naye. Namhlanje umntana makasebenzi. Akasebenzi umntana ngenxa yakhe. Owangenzela into owangenzela yona, inhliziyo emba owangenzela yona. Ngiyafisa ukuthi ngihlanganiswe naye akangichazela ukuthi yile ngangimenze yona kangaka. Ngangimone ngani azangenza into ebhlungu kangaka. Namhlanje umntanami wehlenyuka akasebenzi ngenxa yakhe. Ngento ayenza kumina ebhlungu kangaka. Angazi bafika mazi? Angimazi lo. Ngiqala ukumbona. Qala ukumbona nje empilweni yami nje lo muntu angimazi nje lo. Ibhadi nje nalo leli. Ingane yakhe le yakhuluma ngayo nawe yazi? Ingane ubani iyangazi yona? Angimazi inhlobo nje lo muntu lo. Angazi yemfowethu. Owangempela. Angimazi. Hayi. Uthini uyangazi yena? Ya unesho ukuthi wena uthi uyakwazi yena. Ungaselaphi yena? Noma ngingenaso isiqiniseko. But ngingayenza indlela yokuthi nibonane naye. Ma ungenankinga. Angiyeka kavele. Ngizwe ukuthi ungazelaphi. Ukhona kodwa around ngingambiza. No akunankinga. Ngiyizwe ukuthi ayikwazi ngoba ngiyazi ngempela. Mangithola imvume kuwena ngane yakwethu. Yebo. Ba noni ngamfaka ngiyabonga. Mfakeni. Siswami kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani? Usikhona amakhanya. Alright, siswami nginenkinga la. Usithumile ukuthi masithola umuntu samthola. Nangu khona. Kodwa yena uthi akakwazi. Hayibo, ngabe simangaliso leso. Awusangikhumbuli nje bhuti noma ungibheka? Ngiyaqala ukubona mina siswami. Nakancane nje? Ukubona nje ngiyaqala. Okay. Ngoba ngifuna ilandelane kahle siswami. Ngicela njengamanje mhlambe ungitshela ukuthi size sibize umfowethu la. Why? Intenza ukuthi ngize ngithi ngicela ningicelele yena ukuthi nisihlanganise kanje. Yo wangenzela into ebhlungu. Into ebhlungu namanje angayikhohlwa futhi angazi ngayikhohlwa kanjani ngoba sonke isikhathi mangibuka umntanami ngicabanga yena. Sonke isikhathi mangibuka umntanami ngicabanga yena. Into nje wayenza ebhlungu ukuthi angenzela into ebhlungu kangaka enganeni yami. Iwathatha into engangisengithi ngithembile. Isiyithemba nami sengibona ukuthi hayi sekuzokhanya mase kunje. Wangiphuca loso sinkwa yena. Ngifuna manje ubekobala yonke into sisukuthi yini le ayithatha yakho because yena uconfusekile njengamanje akazi. Okay, into owangenzela wena ebhlungu ubhoti. Ngangigibela itaxi uyena wayedrive ngalolo langa. Letekisi le. Sisuka phi? Sisuka ekhaya, mina ngangisuka ekhaya eShowe, itekisi isuka eShowe ize eThekwini. Ngiphethe imali bhoti wami mina. Khona umuntu engangohlangana naye kuSmith Street edolobheni eThekwini. Ngenxa yokuhlupheka njalo engikhona ngoba ngithi ngiyazama nami ukuthi isimo sibe ngcono. Ngizamela umntanami sasohlangana nomunye ubhoti eThekwini la esasikhulume khona ngomsebenzi ezofaka umntanami emsebenzini. Wathi mama zama imali engaka engango 5,000 rand uyiphuthumise noma kanjani ngizobe sengiyamfaka umfana wakhe emsebenzini. Nami ngakujabulela lokho futhi ngakubona ukuthi kukhona oba khona ngase ngibabonile besebenza wayesebafakile. Okay, ngimloya ngiyagibela etaxini ngiphethe imali kwi-envelope engango 5,000 rand.
ngiyifake ephaketheni le-coat engangigqokile because ngangisaba uyifaka esikhwameni ngoba isikhwama phela kulula ukuthi bakuphuce umuntu wesifazane. Alright, masihamba ngendlela sihambeke sihambe. Mase sifikile eThekwini mina ngehlike YMCA. Mangehlika angizange ngihambe nje na kakhulu ngathi mangithi ngingafiki ngisho ereportini. Mangithinta ijacket hawo. I-coat engangigqokile ayisekho envelope. Hayibo. Kwenzekeni envelope ishone pho phela aze ngishone endawo bengihlezi mina phakathi eduze kwa driver. Hawu kwenzekeni namase ngithi sengiyaphindela emumva ngiya ku rank manager ngisambona udriver engangimgibelile kuthi sehambile. Ngizame ukuthi ngizokwenza kanjani na athi uyamfonela urank manager uyabuza ukuthi akaza ayibone into kanje nge-envelope ebinemali wathi nje akaza akabone lutho obhekile nasetaxini akabonanga lutho. Into ebhlungu ke mase sengithi ngiyaxoxa mina ngixoxa ngale ndaba khona engangixoxa naye ngixoxa ngale ndaba le kanti lo bhuti lo khona okhulume naye erenke mhlawumbe wayeseyixoxele nabangani bakhe erenke angazi kodwa khona owakhuluma naye erenke ukukhombisa ufakazi ukuthi imali yathathwa uyena. Into ebhlungu nje wangenza yona angazi ngathini kodwa ngiyamangala mayithi angazi namhlanje. Yo. Mana umntwana wakho wagcina njani ngendaba yomsebenzi? Azange phela besawuthola umsebenzi angithi u5000 wasusuhambile nami kwalo 5000 ngangubolekile kumashonisa. Kwangaselula ukuthi ngiphinde ngiye kumashonisa futhi wayengeke asanginika umashonisa imali kwabhuntsha kanjalo umntana muhlezi sixakekile siyinqaba kodwa ngangithi ngiyazama ngahluleka ngenxa yokungathembeki kaBhuti. Bafa. Ngisathukile. Yangithusa okwangempela le ngizwayo hayi ngiyayiqala. Awusakhumbula inkabi yami mhlambe ukwenzeka kwayo. Uyakhumbula mhlambe usuku ke mhlambe la khona enginosisi wayelahlekelwe khona i-envelope mhlambe ufonelwa mhlambe noma sekukudadlana nje ke mhlambe. Yazi ngithuswa yini bhuti? Ngithuswa ukuthi okay noma ngathiwa kwenzeka kokwenzeka kusisi noma kubhlungu nakumina ngoba ngikuzwa njengamanje ngoba ngiqala kwakuzwa. Kuona wonke umuntu waseTexini yini enza usisacabanga ukuthi imini ongathatha imali. Okay mhlambe ubhekise kuyena umbuza ngithi. Yeah. Alright into engenza mina ngithi imali yathatha wena. Mina ngangihlezi eduze kwakho udriver ngithi kukhona useduze kwami engala ngaku left. Isikwele ne? Yes kwakuyisikwele. I-envelope la engangifake khona iphakethe lalinga kuwena ke wayengeke umuntu ongala angijampe azokhipha i-envelope ngala noma umuntu ongemuva silanene singemuva ajampa azokhipha i-envelope ngala envelope nje kucacile nje ukuthi yathathwa uwena bhuti. Yeah bafo yabona phela isikwele angithi usa driver lapho wo drive isikwele ne? Ngangidrive isikwele. Okay angithi uyayazi indlela yokuhlala kwesikwele ukuthi u1 2 3 ngo drive. Yes. Usisi uthwayehleze center sengibuza ukuthi ke mina kuwena ayikho yini inkulumo yake yafika kuwena emlandweni wakho wokushayela ngoba into eseyineminyaka le yenzeka ngicabanga ukuthi usisi utheme ikhuluma nami behind us into into engabo 2018 angazi noma kuyikhona yini into yabo 2018 so ngifuna ukuthola lokho mina ukuthi emlandweni wakho wokushayela kazi zibe khona into kanjalo la khona ozofonelwa khona kubuzwe mayelana nento kanjalo awusakhumbuli lutho njoba ngisho nje futhi yabo nje ngoba iqala namhlanje ngiyizwa ngalesi sikhathi angiyazi ngoba enye into emethi ngifisa ukuyibuza kusisi ukuthi yini eyenza ukuthi acabanga ukuthi futhi le mali le iyalahleka eTexini ngoba uyasho ukuthi wabona esesemareportini ukuthi imali ayikho kungenzeka ukuthi uthe ehla mhlawumbe wabanye ababehlisana naye owayethatha envelope mhlawumbe yawa ehla noma endleleni ayihamba kuyona waqondana namaphara ayidonsa mhlawumbe ayisobani. Okay njengamanje ngizoya ke sisi ngicela sisi ungibambele kanjalo lokhuzana impendulo yakho but ngifisa number ukuthola ukuthi sithe masiqala sikhuluma sinawe sikhuluma yona lento okulahleka kwezinto waveza ukuthi umuntu okayihambisa izinto futhi into right leyo naku ke njengamanje kufika umuntu ozothi usola ukuthi wena okwenzile lokhu njengo driver
awukaze yini wena uzuyenza into kanjalo? No, angikazi. Awukazi uyenze. Okay. Yini mhlambe esingathi ikususe ukudriver lenga kini uzuzodriver la eThekwini njengoba uthi uyabamba la eShoes la eThekwini? Ngingasho ukuthi noma ngasuka but umsebenzi mase usujwayele ke kwenzeka kwesinye isikhathi ufike lokuthi ngathi ungabuzama into entsha noma ngoba noma kusayinto eyodwa kodwa uyenze ngenye indlela. Uyabona endaweni ehlukile ubona abantu abasha uzothola namathuba amasha izinto ezikanjalo. Okay. So nami izinye zaze zathe kanjalo ezangisusa la engangishayelela ngakhona ngathi ake konke kwaku-right. Kwaku-right hayi kokho kwakonakele. Okay. Yini le eyenza ukuthi ucabanga ukuthi ngempela uyena owayithatha ngoba lento eyikhulumayo uqinisile ukuthi kungenzeka uphume eTexini into yakho iwe. Kungenzeka futhi khona ngaphakathi eTexini into yakho iwe. Futhi nangaphandle ngenzeka ukuthi iwe. Yini le yenza ukuthi ucabanga ukuthi uyena? Alright, ngicela ukumlungisa la athi khona mina ngabona sengise robotini. No, angibonanga sengise emarobotini. Ngabona ngingakafike emarobotini. Ngicabanga ukuthi uyabona bhuti nawe uyawazi YMCA. Mawuqeda ukwehla itekisi ungakafike emarobotini idistance incane kakhulu lapho. Leso sikhathi engabona ngaso ukuthi angisenayo imali ephaketheni. Then mangiphinda umumva yena kasekho. Futhi okukhulu kunakho konke ke okungenza ngithi uyena senginawo neproof ekhombisa ukuthi uyena okwangempela owathatha imali yami uyena okwangempela owenza umntana nami wangasebenza obengasebenzi nje ofuthi dethizwa umbizile manje. Yes. Ola lo ngibongenabo ubufakazi. Yes bengenabo. Okay. Yini ubufakazi bakho? I-voice note. I-voice note kaba? I-voice note yakhe yena qobo lo ekhuluma nabangani bakhe ngazi noma wayekhuluma nomngane wakhe wayeserenk kodwa uyena ngizwa ngishizwe ngiyamazi. Yo. Ikhona njengamanje? Yebo ikhona. Okay. Sicela ukuzwa. Shaya. Uplay la unjani nto okay. Sengithatha lelo dekuqala leyasithela. Sizokugcwala kwemoto kumama nje bese la eceleni kwami. Bengilahlele kanjani. Yaqala ngishayela la mengithi hayibuthi. Unemvulo phethe la la shayela emoto akamele. Mangithi ayiqubile kanje. Bathi kuzwakala ngathi ivoice note endala manje oyekade beyigcinile lo noma bekwenzakala? Ngicabanga ukuthi beyigcinile ngoba uyena ongifonelile wangitshela ukuthi hayibo uyayikhumbula lento ayikhuluma ngayo kanje. Kunobufakazi engifuna ukukukhombisa ukuthi lo muntu owamsola ngempela uyena. And bafi ivoice izwakala uthi nje. Izwakala Manje kusulule imali singetheka imali ngakana. Imali yamlungisana nje manje masengayo la. imali yomlungu seyihlangene sengana kuyolala. Kwakusekuseni. Imali yomlungu seyihlangene sengana kuyolala. Ivoice note lekhuluma la ikaba le voice. Hayi, yabona nje kodwa ngicela nawe uyazi isikhatheni samanje ukuthi kunayo yonke uhlobo le technology. Hayi bafethu kodwa ayikho technology kwakho ivoice yomuntu. Ngeke uzukwazi bafowena ukuthi uthathe ifoni yakho noma icomputer wakho ivoice yami. It's impossible lokho. Yabo? Ukuthi iyangithusa lento okwangempela. Wena uthuswa ukuzizwa bonga ilindele le voice note le. Ina into ekuthusa ukuthi uyazizwa. Yabo? Bafa abantu esiphila nabo abanye baneqiniso. Yabo ungangaba neqiniso wena kodwa abantu esiphila nabo abanye banalo iqiniso. Hayi mina ngimangaza ukuthi usaphika. Ngisashokekile. Mangaza ukuthi usaphika shame mina. Hayi awuna mahloni shame. Yabona njengoba ngithule nje angithule ngoba ngithule. Ngithule ngoba iyangimangaza lento. Hayi bafo mangaza ngoba no ngixolisa ungene emadevini. Kuukuthi esikhathini samanje njengoba bengiqeda kusho njengamanje kunama AI kunayo yonke lento umuntu mayiqondene nami ngempela shuthi uqondene nami ngendlela. Isigebengu ngempela yambona ukuthi isigebengu wazi ngisho ama AI yini yona lento yini yona ama AI lawo. Yini AI bafo? Yikho lokhu bafo ukukhanda lawo ma robots akhuluma mhlawumbe umuntu wakhanda irobot elikhuluma isokwana. No bafo so ukuthi futhi webafo
Lana ke mfethu sisebenza ngeqiniso isikhathi esiningi. Yabo sisebenza ngeqiniso isikhathi esiningi. Yabona bafuma usuke ushayela itekisi uhlangana nabantu abazi inhlobonhlobo abanye ubenze kabi unganaki yabo. Abanye nabo bakhulume kabi nawe mhlambe kube isisa sakho sakaleso sikhathi vele ngeke uphinde umbone. Yabo umuntu osuke ehlele eduze kwakhe amsho umbheki nokumbheka ubuso noma umbhekile kodwa kukancane ukuthi ungaphinde umbone futhi ngoba ugibeza abantu abaningi eTexini. But makuqhamuka into kanje mawuyazi kusuke kufanele awukaze bafuza uthatha u5000 awazi uthatha u5000 nomuntu hayi ku5000 umuntu wake wawuthatha ngoba phela moko eTexini umuntu okuyena mvikeli udriver wena udrive umvikeli mawuhlele eduze kwa driver usukuhlele eduze komvikeli yena kumvikeli lo yena sigebengu uqobo yena sigebengu uqobo ke nje lo ngoba into engayisho mina ngathi ngeke ngakuchazela nawe but earlier ukuthi ihlelo esayenze ngale rank masisebenza ukuthi makuthola izinto ekanje le Texini siyasenza kanjani ngeke ngakubikela sushi siya ku rank manager so obvious ukube yafika ezandleni zami leyo mali leyo ngangizoyithatha ngeyinayo ku rank manager leyo mali leyo nakhona why umama ezoyivusa manje into yango 2018 yini engayanga ku rank manager ngaleso sikhathi leso uyenzeka ayobuza angithi kanti ubani wasende le voice note uyithathe phi kanti ngithathe kanti mina le voice note engiphethe iyona nami lesangithusa ngoba ngithathe ngoba mina ngithathe lawa uyincoma khona uyinweba khona ngemali yami uyinweba khona angithi ngithathe khona mina le voice note namanje usaphika ukuthi izwi lakho lela kusile lakho mfowethu yabona amanye amacala bafo ukuze uqoleleke kuona kubalekile ukukhuluma iqiniso mfowethu uzehlise emakufanele uzehlise uqolise isenze sibi yebo siyavuma ukuthi yini ekade kuhlasele asazi but umuntu nomuntu uba nezinkinga nezilingo zakhe ezike zimhlasela akekho umuntu ongayifuni imali noma ungelonisela mawungakufike nje ewindini uthi uyabheka ngaphakathi kunemali akho umuntu ongakubona ungalibulala iwindi uyithatha imali ungelonisela because imali seyidinga sonke so selenzekile ke leliphutha amanga sekwa1 manje sekwa1 amanga ezinye izinto ungazuyitshela ukuthi uvinjwa abantu kuzona mhlawumbe ungaphumeleli izingenzeki kanti cha izinto ozenzayo and futhi awufuni ukuadmit ukuthi uyazenza yabo akakwazi nokuzehlisa nje indlela nesibindi ngayo hayi unenhliziyo embi ibhutikazi ungwakabani angithi uyamuza umama uthini uthi kunengane yakhe wayefuna wasuka emakhaya ebolekile u5000 ukuthi uyonikeza umuntu ozofaka ingane yakhe emsebenzini ngakho njalo ukuthi agibele eTexini enomuntu otshontshayo wayintshontsha le mali wangasakwazi ukufaka ingane yakhe emsebenzini awusaxoliseli noma ilokho yabona nje namanye ngisathukile futhi ngiyanizwa enikhalelayo nenikhala ngakho kodwa okusangithusa namanje ukona ukuthi lolu daba wayelivuka manje ngoba phela indaba endala uyayazi le daba bafo no ngokusho izinto bese niyacasha ngicabanga ukuthi seyiphelile lutho ke ezinzinto awuzungezwa kuthiwa hamba jobe wazokuchutha suye kushiya into enjena ke kunjani makunja sihlangana siyahlangana and sesihlangana kahle mina ngiphethe ubufakazi bonke ngo2018 bo driver ngo2018 ngangidriver wona amatekisi asuke ekhaya kithi okay yini manje inkinga ke lento uyayazi bafo yabona nje ubusho ukuthi besithulele nento endala kanje uyayazi lento yindaba wena ungakhuluma iqiniso mfowethu uzehlise nangu siswa abantu uqhamuka nobufakazi and ivoice ekhulumayo eyakho awukwazi ukuzophikisa ushuza amanye amazwi ngathi mina wena usibani bani uthi wena uyena wena phela lokhuluma lapha yana mhlawumbe kube into eyivideo kanje bafo ngabe iyazwakala kahle ngoba wayinami hayi futhi semsindweni lento ilizwi nje akusilone lakho akusilone lakho izwi imake bafo kanti mengabe senikade mabe senithulile abantu menihamba ngamatekisi nibe senehla niyami lohlala ehotel njengoba uthi kusemsindweni nehla bese niyohlala ehotel lithize elithulile kungenamsindo kulona siyarenga niyarenga erenga ukho umsindo kunomsindo impela kodwa yini le akona umsindo sihamba kuyona semsindweni ngoba nje neThekwini lonke linomsindo yes bafo into wayikhuluma le iyakhulunywa wena ukuthi angazi ivoice cela kuyiphinda sister lelo khuzane bafo anifunde bafethu ukuba neqiniso anifunde kuba neqiniso mfethu yabona akusenzeka la ngapha ufuna iclosure usisikena ngaphakathi ukuthi ngempela awuthi hawo kudlala nomaskandi dad sizokugcwala kwemoto kumama nje besitenda eceleni kwami bengilahlele kanjani yaqala ngishayela la mengithi hayibuthi unemvulo kwethe bafakona akona lo bafo hayi akusiweni hlobo bafo ube neqiniso mfethu
awube neqiniso ngoba manje kunzima ukuvuma Awu nesibindi ibhuti wabantu. Ngayazi. Shuthi wena nje Ngoba phela ngicabanga bafuna uyazi ngokwezulu ukuthi kuyashiya ukuthi icala livula ingubo lingeke. Shuthi lento awuyenza wena wawungaqali. Baningi abantu benza njengami. Sekucacile. and bafo lento uyichaza exactly njengoba usisesho ukuthi uthe wena welahlile uma uthi ukhipha lento wathola ukuthi imali engakanani and uyena lo welahlile. Lahlile mina ngemali engane yami Webafo awungitshele uyasebenza njengamanje ukuthi uthe awusebenzi. Yebo ukutohoza ngiyatohoza anginawo umsebenzi engathi uqondile njengamanje. Yini ebangela ungamnawo umsebenzi oqondile? Uyathanda? Hayi ukuthi manje ngeke ngikwazi ukwenza omunye umsebenzi ngaphandle kwetekisi na yonke le nto le ngoba ngisho ukuthi ngisuka ngale bengishayela ngakhona benginokubambela abafethu besazama itekisi ngapha. Awazi ube netekisi eqondile wena bafe ekuthiwa nje itekisi wena ishayelwa uwena le. Ngeke ngaba nako kodwa bengihamba ngayo ngayo. Yini exactly wakhishwa yini khona? Wakhishwa yini lapha ngithi lobugebengu bakho hamba ubenza. Iloko bengingakuchaza ele ukuthi imasi sikhona yini mhlawumbe okwaziyo ukumayelana nokuphuma kwakhe lapha kulo tekisi bakuchazelile mhlawumbe noma Khona umoya nenguzwile ukuthi waba nalo itekisi waxoshwa ngenxa ukuthi benasi isandla bekhona la anuke kakhona futhi. Bafo uloku uqamba amanga ukhona umuntu ongayeka umsebenzi oqondile bengisazibuza ukuthi ungawuyeka kanjani umsebenzi oqondile okuwumsebenzi wakho kuwena owenza uhambe uyokwenza umsebenzi ulubamba bambe ungathi uneteksi eqondile bese uthi wena uyayiyeka uyobamba bamba bongishashaya vele nalapho waxoshwa Ngoba isigebengu. uyabona nje bafu yabo nje bongibona ngithula ngisathuswa naye le ngizwa manje ke le nikhuluma ngayo njengamanje hayi bafo khululeka izinto engikhulumayo kunzima nokuthi manje nami ngiphendule kuzona ngendlela ngoba mina bava ngisenayo ishona ke igama lakho uthi lo nani angazi noma ubuthe uba ulinda asikhakhana at least usalikhumbula bafoda ingeke okunye ngathi unamanga uyabona ngathi unamanga and into engenza ngathi unamanga ukuthi uyabona ngabe ngcono bekuthiwa sisakhuluma phezulu kwento engekho manje kodwa ubufakazi Kwabona uyaphika. Kwabona nje uyaphika kuselona izwi lakhe sekuyinqaba. ngisaxana ukuthi ngingayithathelana imali ngisebenza Imina engabuza lokho, imina engabuza wena ke lokho. Mina kufanele ngabe ngiyakubuza. wemfoka sikakhani mfowethu ukuze uNkulunkulu ekubusise nangelinye ilanga nje ngoba phela siphila emhlabeni kaNkulunkulu la uNkulunkulu akafuni nabantu bakhe mawenza kambe umuntu wakhe akaphatheki kahle ezinye izinhlanhla zakho uyayigodlela ukuthi wena uzwisa abantu bakho ubhlungu shuthi mawuzwisa umunye umuntu ubhlungu uzwisa uNkulunkulu uqobo so ukuze mfethu mhlawumbe nawe kukhanye kube mhlophe kwezinye izinto zakho ake mfethu ufunde lento yokuthi uzehlise emntwini uxolise mawunephutha ukuze naye bafo abe nalento yokuthi imali yami yaphelele endaweni kanje ukushuthi ubafu imali yami wayithatha okay sengineshow manje ukuthi imali yami yabona ukuthi ulahlekelwe imali ungazi nokuthi yephi kuphele kanjalo nje akukho right but nje mfethu just ukuclean inhliziyo kasisi ukuthi I know mhlambe siba nezilinge eziningi mhlambe nawo awukeyidakamizweni angazi mhlambe wafuna unikeza intombi yakho mhlambe kini kwakulanjiyo mhlambe wafuna ukuyiphuza ziningi izilinge sinazo just nje mfethu ukuthi uzehlise mawunephutha Suthule manje awusakhulumi suthule Phumela obala kwenzekani ngemali yami phumela obala Ngona lokho engikufuna kwena nje cha awukhuluma iqiniso mfoka mboma kubi kanye nje imali kasisi kwenzakalani ngayo okay hayi ngicela singakhuluma kokwenzeka ngalo lelanga angivume njengamanje ukuthi khona ngikukhumbulayo kokwenzeka nayi nje sifunayo bafu nayi into esifunayo ya ungakhuluma uqhubeka usisi wayehleli ngapha eceleni kwami yeah ukuthi ke ngalela langa leliyana wangithola nje impela efika naye ngoba ngangithi hayi ngizoyihambisa erenke imali wafuka ukuthi usisi kwaqondana nami ngangisesimini esinzima kakhulu nje sempilo yami sani simo sani angisesimini esinzima kakhulu Kodwa uyakwazi kwamuxakeka uyakwazi kwamuxakeka ukuthi kunjani wena uqhube sakhe isimo phambili awungazi mina ukuthi ngibheke phi ngixake kangakanani awunamahloni tabuyela umzali wakho wakuzala hayi ncaze sisitela bandla Nkosi yami ngisafuna ukuzwa isimo lesi abhekene naso kwakuyisimo sani ngoba isona simo esangisusa ngisho nasekhaya ngali la ngisebenzela ngakhona ngagcina nginqoma ukuthi ngizosebenzela ngapha eThekwini wawuzoyenzani imali mina ngifuna ukuthi imali wawuzoyenzani bafo ungayidonsi kude ngangifuna ukwenza u1
ayingasho futhi hayi kwakuyinkinga nje zophuzo nekweleti ngaleso cabanga mfethu bafo umuntu mfethu angalokhuzelwa umsebenzi ngenxa yokuthi wena ufuna ukuphuza ihlezi ayisebenzi ngenxa yakho ngoba ufuna ukuphuza ngalolo langa ihlezi ingane yami ayisebenzi ngenxa yakho seliphelile ke lolo phuzo noma namanje usacwila namanje angithi usahamba ubantshontshela futhi ucwila. Hayi bafo wenzanga kahle nkabe yami wenzanga kahle akwazi ndoda ukuzothatha imali yomuntu ezofaka emsebenzini wena uyithatha uyiphuze lo muntu ufethu ngabe kunoshintsho oluningi ngabalenzayo kodwa wena mina enhle manje ngabe ngihlala endlini yakanokusho umntana wami uyasebenza ngenxa yakho amaphupho amashabalala hayi kulungile shame kulungile ukuthi ngixolisele kakhulu lokho kodwa engingakusho ukuthi akusikona ukuthi ngayikhipha ephaketheni ngisisa imali yawa yaqondana nami ngingilesi simo engangikusona nami ukube ngangazi ukuthi yasisi ngangizoyibuyisela noma ngangizoyihamba imaka phela kokukhokhela abantu ababili ngaphambili Nkosi yami hayi kuba wawazi I'm sure wawazi hayi bafo ngixolele kanjani mina mawusaqhubeka uqamba mangale ndlela ngixole ulindeleni ulindele uxolo kumina khuluma iqiniso mawulindele uxolo mususho ukuthi ukube wawazi vele wawazi nje ngangihleli nawo imali ila eduze kwakhe phayethenethe eduze kwakho bafo ngicela ukuphinde ngibuze futhi ngicela ungitshele iqiniso manje yini ekwenza ukuthi ungabi nayo itekisi eqondile oyishayelayo lolo daba bafo liyasinda hayi alisindi lisala solukhuluma khona soku-understanda bafo ngifuna siku-understand ukuthi uphila empilweni angisho ukuthi khona okunuka santungwana kubuye liyasinda hayi ngona izona izinto ezithi ayifane nalezo zagcina zingisusa nangale ngithi utshwala nalezi zinto lezi nakho ukuthi-ke kukunye abanye bayayishiya-ke izinto nami impilo engangiyiphila ngayo iyayigcina ingiphoqa ekutheni izinto ungagcina zingafikanga ko-ring awufuni ngani pho omunye umsebenzi bafo uyiyekele yamatekisi ngoba vele ngathi ayikusebenzeli hambe emafemini nje manje sisi wena imali yakho uyayifuna ukuthini uyafuna ukuthi ayikhokhe noma uyaphuma wenza njani ngiyayifuna ukuthi ayikhokhe ngiyayifuna ngifuna ukuzwa kuye kuqala ngiyayifuna ngoba phela ubumntana wami uyasebenza manje ngabe hayi nami sengigezekile okubhlungu yami ingane ngihlezi naye endlini ayisebenzi ayenzi lutho ngenxa yakhe le izongena ebugebengwini idla amahunga ngiyibamba isihleze idamkonkweni idla amahunga ngenxa yakho angazi ke bafo uzokhona ukuyikhokha mhlambe bafo kwamanje uthe ade kusho wena ngibafo ade kusho wena uthi uyatohoza wena kodwa itoho futhi alivamisile ukunqaba isikhathi eside uyatohoza kodwa ngithi hayi avela ukubamba nje bafo ngaleso kodwa ungakwazi ukumkhokhela imali yakhe ngaphatanisa ngabona ikuphi engakwenza kodwa nje thina ke njengamanje kumele senze njani ke ukuphi kumele sikwenze ukuze akwazi ukuthola imali yakhe akasho into eyodwa nje isho into eyodwa engizoyizwa mina musulo ushona nje mhlawumbe sengingaya ngani kodwa njengamanje mina engingakwenza nje ngayisithembiso kuphela akukho ngathi ngakwenza ngokwezandla phela isithembiso sihamba nesenzo ngeke uvele uthembise nje ugcine lapha isithembiso sihamba nesenzo bhuti yakona ibhlungu into yenza kusisi wona mfana kithi ibhlungu kakhulu yabona nje indaba ibhlungu yabona kube kuthiwa inaso story behind yona bezoba ibhlungu but seyibhlungu kakhulu ngoba manje kunomuntu okwakumele angene emsebenzini izinto azenzayo nje nami bengesiwokuqala kushuthi baningi manje imana ke sinjoba ikhuluma ngendaba ukuthi mhlawumbe akasebenzi isizokwenza njani ayi into engingayisho ba nami ngumuntu ngiyawenza amaphutha ngizomxolela ngizothini ngizomxolela lawo ma peace job angitshela ngawo abamba ngoba nini uyohlangana nini 5000 wami uyohlangana nini but at least mhlambe lenkulumo yethu naye namhlanje since evumile uzizwa kanjani wena yabona obesevumile nje lo ikona lokho ebengikufuna inhlizweni yami seyitholile ukuphumula ngoba bengakutholile ukuphumula ngiyibuza ukuthi umuntu onjani kanti yabona nje oba sesihlale naye kanje naye wagcina selikhulumile iqiniso kodwa kanzima wagcina selikhulumile ukuthi umuntu onenkinga kanje hayi mina ngiyacela ukuthi abakubeke bamsukumele bamsizo uyalidinga usizo uyalidinga mina ngiyaxolela bhuti ngiyaxolela ngoba ngiyakubona nje ngekwazi ukukhokha imali yami ukhulumisa komzali nami benginako lo enhlizweni yami ukuthi ithemba lokuthi ayikhokhe kwayimina nginalo but
makuwukuthi wena njengomnikazi wemali ufuna ukuthi ayikhokhe kumele simcindezelele ukuthi akayikhokhe even though sibona ukuthi uyabo angazi mfethu usisuthi uyaxolela. Hayi ngiyayibongela kakhulu. Ngiyayibongela kakhulu. Kodwa nawe ufuna lume manje mfethu ukwenza izinto ungaphindi ukwenze musu uhamba ubulala imphefumulo. uNkulunkulu akayithanda into enjalo. Musu wena uphilela ukubulala imphefumulo yabanye abantu. Uzothi amatoho ahlangani kanti uwe. Exactly lento ebekade ngisho bafu. Awuzama ukuqondisa mfethu izindlela zakho. Ne? Hayi ngiyazwakala. Igama le show iHwayibina negama le TV uhlanga media. Siyabonga kakhulu umbukeli. Xebo. Uyabona uma bekuthiwa icala liboli kusuke kuyiqiniso le. Ungabona kudlula iminyaka unitshela ukuthi kushuthi hayi sekuphelile. As long as umuntu owamenza kabe esaphila, lo cala lisuke lingakaboli. Usuke kusengenzeka noma yini. Uyabo udethizwa uthola ukuthi umuntu uzokwenza icala kulonyaka 2025. Eze eboshwe gwetshwe mhlambe lapha ko2030 uzibuza ukuthi hayi le cala bekuthulekile isikhathi eside kangako sezobe yobashona ngo2014 but icala labo thathethwa namanje yabo ngoba basaphila abantu abayibenzi bokubi emndeneni wakaSenzo uyabo. So ngiyaphila ngiyakhona ngekuthenini udadewethu siyambongela kakhulu. Kubhlungu ukuthi indodana yakhe ayisebenzi. uNkulunkulu engathi ngamahambela akwazi ngelinye ilanga mhlawumbe ukuthi naye edle ithukuthukuze namandla amfana wakhe kade efisa ukuthi asebenze ngelinye ilanga. Kubhlungu ukubona abantu ngoba uyabona umuntu uma bebekile imali usungayazi ukuthi uyibekeleni wena umuntu ongeyona umnikazi wemali but ubone ukuthi uyabheda nje ubekene nemali but awumazi into engaphakathi kuyena ukuthi ithini. So uma ubona umuntu ephethe something inomsebenzi lonto kuyena. Musu kusathe advantage ukuthi umuntu wesifazane musathe advantage ukuthi awumesabi noma umuntu wesilisa ongamesabi but miyeke nento yakhe eyakhe unesizathu sokuthi abe nayo. Usebenze kanzima ukuthi ayithole miyeke ngoba umazi ukuthi uyigcineleni. So uma ubona umuntu enemali uyayazi uzoyenzani. Uyacabanga ngoba lo mama wefuna ukuthi ayofaka ingane yakhe emsebenzini but umshayeli wetekisi okuyena umuntu efana ngabe uyamphephisa etekisini. Umshayeli wetekisi uthe eshayela abe security khona la because uyena umuntu obheke bonke labantu baze kuyena bonke labantu bala uyena umuntu oyikhanda la ngoba yena mengaze namhlanje athi ithi itekisi yale athi hayi uthi ngiyiphose lokhuze netruckini angayiphosa futhi mexa kweyinkinga zakhe kufe bonke labantu abala ngaphakathi but same muntu uthatha imali yomuntu siyibiza ngani lonto le and uqamba amanga ukuze aloke ehambe bamba unamaphutha udakwa utshwala uphinda ntshontshe futhi ngokunjalo oyeqhubeka nomsebenzi wakhe awukwazi ukuzoyiphika ekubeni nginento evelayo ukuthi nali voice yelakho le voice le uzophika wena ukuthi uthi akuwena kurong lokho bafethu amanga afuna siwasebenzise angiphiki but kwesinye isikhathi awukukhuluma iqiniso uzehlise emntwini kubalekile ukwehla mawubone ngazuthi unephutha musu ukuphakama ubunephutha. Ungazijwayeza ukuphakama unephutha mawusephutheni admit ukuthi ngirong ngiyaxolisa. Kufana nasemjolweni umjolo nje ukuze uphile kumele kube khona umuntu okwaziyo ukwehlela ngezansi ngoba amaphutha ohleze khona emjolweni futhi amaphutha ohleze khona empilweni but kubalekile ukuphila nabantu abakwaziyo ukubona amaphutha abo bezehlise emakufanele bazehlise. Ngiyathandaza nje ukuthi uNkulunkulu ngaba muhle esize lo mama asize ingane yakhe ngelinye ilanga nabo babe right nomfowethu asizakale lo ngoba uyambona ukuthi usizo uyawudinga uthe masesho njalo uma ngambona ukuthi sekhulumisa komzali uyabona ngoba kubalekile nokuthi inkinga makunento ehlela ingane ngangengane yakho uma umzali kube khona le yanto ezwelayo ngoba ngiyengithuka nje impela iphara lenze kabi sekuze kungenelele nomama bathi akabulawe ngizibuza ukuthi lo mama uhlobo luni lo mama uzele umuntu mayehlupha yeba uyahlupha kodwa phela zikhona indlela zokulisana nokuhlupha komuntu uyabona mase kufanele azakhisha umphefumulo bese kufakaza omama bathi akakhishwe ezele ingane ayithunya umzali ukuthi mayenze kabi but akekho umuntu ofanele ukufa noyedwa akekho umuntu ofanele ukufa ofanele nje ukufa abonwe yithini ukuthi ufanele ukufa thina sithatha umphefumulo walowo muntu akukho right yabo. Abantu bayahlupha baningi abantu abahluphayo la emhlabeni abahlulayo yabo. Yini ngelinye ilanga ngingakugqoshiswa inkabi nje ibulala abantu uthi uyobulawa ngoba iyahlupha basatshwa babulawa laba bathatheka kancane abenza izinto ezisinaks thi umuntu untshotshile ibhakede bayabulawa. Angiphusha ukuthi amaphara mhlambe makayekwe makenziweni akatitinywa akashawe emerong ngibalekela le ukubulala
uyabo. But ke siyabonga ukuthi sinohlobo labomama abasamzwelayo umuntu ngoba uyambona umfana ukuthi akasebenzi and ayikho indlela ngakhokha ngayo imali. Into esengiyifuna ngifuna lento eclosure ukuthi at least namhlanje sengiyazi ukuthi imali yami iyaphelela kuphi. Gama le show ihwayi mina. Xabo.